Akho ke kule ngxenye lena mhlambe ake sithi yavela ngesinxele. Kodwa ke kulesi sigaba esikusona indleko zecala bengithi mhlambe oNdlovu uzosiweza ukuthi cha njoba udaba lwenkantolo kade laqala lisetshenzwa sinabameli ababhala incwadi bebhalelwe uhlangothi bebhalisa inkantolo ababhali mahala kodwa kusebenza imali. Leyo mali esibalelwa egidini ebhekile esigidini sesibili kulesi sikhathi. Ngakho ke ngisho ngabe kuthiwa ingonyama inezimali zayo ngoba isihlalo ayizangisho ukuthi iyasifuna indlunkulu yathi iba umlindi wesihlalo. Kuwumsebenzi wendlunkulu ke ukuthi enze njani indlunkulu isivikele isihlalo ivikele nengonyama. Ngakho ke asuvala umnyango kuZulu wonke nalabo abazolana nendlunkulu abangathi cha thina siyafisa ukuyilekelela indlunkulu empini ebhekene nesihlalo. Ngifisa abaqonde lokho abantu ngesizathu esithi impi esilwayo abantu abaningi bacabanga ukuthi kunamantshontsho nomqhele otholwayo lapha ngokuthi ubani uhlede esihlalweni. Ngebhada wekho ngiyakhumbula bekuvama into ethi iANC inikeze emalini njengoba nenza yonke le nto bekulimi besithuka ngalo. Lusho lutho ke